Kunedamu lapha ngasekhaya kwanyuswa eKZN libizwa kuthiwa iNanda Dam. Bengithanda ukudoba kulona-ke njalo uma ngibuya esikoleni ngabe ngiyodoba. Ekhaya bengayizwisisi kahle lokho. Kuthe ngelinye ilanga lalinetha ngalolo suku izulu. Lakhe ilinga ngalolo suku ngabamba ofishi aba-6. Kuphuke ngibeze bengimemeza ezazi bethi usekahle lapho phezulu. Ngithi hayi ngikahle. Ngizwe kukhona ipresence la emahlombe ami ukuthi hayi engathi angisahambi ngedwa la. Uma ngihamba la endleleni ezulu khona umuntu ogqoke amabhuzi. Isound ongathi amabhuzi la emadlebeni ami. Uhamba la ehlathini lo muntu. I still remember ngingayisho isound ethi huphu huphu huphu. Ngibekezele uma ngiqhubeka ngihamba kuqhamuke izinyoni ezimbili engathi izithuthandlebe. Zirawunde kanje phambi kwami zithi lo muntu eze abesengeze mina besevele shona ezansi. Ngathi mengiqalaza ngabona ishape engazuthi u-triangle. Le shape yayinde futhi nami ingaka. Bese kuthi phezulu la kule shape khona ikhanda elincane elingaka le shape. Ithuli lento ayinyakazi. Ngasondela ofisha ngadlula ngakola ngiyibuka ngavele ngawa futhi. Le present yokushokheka kwekhanda yangiqinisa kakhulu mntakababa. Ngezwe idlathi lezi zivevezela kodwa uphephele emadlebeni. Ingubo engangigqokile zasedabukile isikhindi sesidabukile, dabuke neskipa kodwa ngangeza ngihlatshwa ameva kuthiwa ubobo nangaphansi kwenyawo ngangihlatshwa ameva. Ngaze ngakhuphuka ngisho uzipho. Ngibuyele eceleni ngabe ngikhahlela amatshe ngapha. Ubuhlungu angibuza that time. Next Next my brother. Ingqondo ihambile.